asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethe nezinto amavasha abahlosile bathi uzokhuluza ugogo bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bunga yezinto wewo siyakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sazimbiza ngonduna kandaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlebelela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela ndaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bokucima ngamanzi nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha sishaka kashaka ngemanzi ngesaba kodwa ushaka kuyinkosi asemashobeni angibingelela umhlaba wonke nasendaweni zonke lakhamba kuphunyelwa khona nomfanekiso oqoshe uma kuthi umusha kule channel ibizo lami umlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbu neTshatshatsha uTshatshatsha kaPheshe uPheshe kwaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo la ku channel yethu bafowethu sike sibuke izinto ngendlela ekufanele ukuthi sizibuke ngayo izinto sizenza ngendlela ekufanele ukuthi sizenze ngayo asithandi bafowethu indlela mayihamba la ithi bese thina sifuna ukuhamba la ayifuneki leyo nto iyazimosha kakhulu izinto indlela mayihamba la kufanele ukuthi sihambe la ihamba khona ukuze yonke into sizathi siyenze bafowethu ngendlela ekuyiyo uyabona sihleze sikhuluma sithi ayikho into ebaluleke njenganokuthi phakathi komuzi wakini uzazi izinto ezenziwa kini uwazi umlando wakini lokho kubalekile ngoba ezinye izinto azidingi ukuhlolelwa zidinga ukuthi ukuhlehla kancane ubuyele emuva uhlehle bese uthola ukuthi le ikhaya kanti sinukana nje omkhulu bethu kanti nabo babenukene nabo futhi babenukana nje ababomkhulu babenukene uyabona leyo nto ayidingi ukuthi leyo nto uzuyihlolela idinga nje kuphela ukuthi umlando wasekhaya ube nawo le ikhaya usibanibani uhamba ngengozi nje kukhona owahamba ngengozi akuzange kuvalwe lokho ukuze kuphela ukuhamba ngengozi kwabantu phakathi kwegceke kusho ukuthi nathi asilungise lapha leyaqala khona lento uyabona awuyanga ukuhlola kodwa uphethe umlando wasekhaya okuwukuthi kwenzakalani phakathi komuzi wakini kodwa ke la ngikhona nabo la ngikhona phakathi komuzi bafowethu uzokhumbula ukuthi isintu sethu siyinto exhantile yathi mayikhanta mangithi siyinto exhantile ngisifanisa nesihlahla esinamagatsha yabona isihlahla masinamagatsha nesintu sethu sinjalo isintu sethu ukusigcina kwaso kanye ukugcina ezinye zezinto phakathi kwamagceke emizi yobaba bethu kunezinto othola ukuthi zimkhuba kakhulu imkhuba yemizi nemizi imkhuba yezibongo nezibongo lento iqale ekutheni umuzi nomuzi kukhona indlela othola ukuthi mabezohlaba phakathi komuzi benza ngayo uma kufanele ukuthi akuhlatshwe intshitane phakathi komuzi kukhona indlela bona benza ngayo kubalulekile ukuthi leyo ndlela ekwenziwa ngayo kini uyazi futhi uyiqonde uma ukuthi kusetshenziswa umkhonto ukuhlaba intshitane okanye imbuzi okanye inkomo ihlatshwa kuphi leyo nkomo kweminye imizi inkomo iyahlatshwa la kweminye imizi ihlatshwe la esiphangeni kofuze ihlatshwa la inkomo kofuze makuthiwa nje kuyahlatshwa inkomo siyayipana siyiginqe ilale phansi ibheke phezulu bese kufika umkhonto uyigwazi la kweminye imizi uthola inkomo ihlatshwa la kweminye ihlatshwe la njalo njalo kweminye imizi uthola ukuthi akusetshenziswa umkhonto kusetshenziswa umbese ukuthi leyo mbuzi noma leyo nkomo ekuzokwenziwa ngawo umsebenzi iyanqunywa abanye abantu bayanqunywa
ingakho ngisho ngithi isintu sethu sinamagatsha aso. Njengoba phakathi komuzi wakini kukhona imikhuba yakhona kini. Umkhonto enisebenzisayo kini okanye nisebenzisa umbese. Inxebe enilisebenzisayo lila okanye lila okanye lila. Into yakini leyo ekubalekile ukuthi wena yazi njenganomuntu ukuthi inxeba lakini likuphi, isikhali sakini nisisebenzisayo nisebenzisa siphi isikhali. Musa ke wena mesufike kwimpunga yesintu senikhuluma. Impunga yesintu yathi uma senenza umsebenzi siyobusa uthatha umkhonto seneyihlaba imbuzi. Nawe usufika kini manje ukhuluma indaba omkhonto ekubeni kini isikhali sabantu abadala ekwenziwa ngaso umsebenzi umbese imbuzi yanqunywa kini. Wena usufuna ukusebenzisa umkhonto. Akuyona into leyo ongayitshelwa impunga yesintu noma ongayitshelwa yilowo muntu okulekelelayo ekutheni yenza umsebenzi. Okuwukuthi siphi isikhali ekufanele ukuthi nisisebenzise. Phakathi komuzi wakini nisebenzisa isikhali ekufanele ukuthi sisebenziseni ekuyisona esisetshenziswayo phakathi komuzi wakini. Akufanele utshelwe impunga yesintu ukuthi imbuzi ayinqunywa okanye imbuzi ayihlatshwa la, imbuzi ihlatshwa la. Akuyona into le ekufanele ukuthi uyishintshiswe yimina njengempunga yesintu. Ukushintshwa kwenxeba nokushintshwa kwesikhali phakathi komuzi akuyona into ongayitshelwa umuntu. Kuyenzeka ke kwesinye isikhathi uthola ukuthi uzosithola isaluleko mhlambe kwimpunga yesintu noma kumelapho indabuko othile. Ngokubuka ukuthi phakathi komuzi wakini manisasebenzisa umkhonto kini kwasetshenzwa ngomkhonto. Uma nizohlaba ngomkhonto izinto zizophendukela nina kuzohlabeka umuntu. Esimene sifana naleso nisuke ningakushwelezela lokho kubantu abadala, nicele kubantu abadala nikubike. Ukuthi sathi masihamba siya kwimpunga yesintu sathola ukuthi njengoba gula abantu lana mahlabile lekhaya kushona abantu ingoba indaba isenxebeni. Kwagangwa inxeba kuganga elinye lamalunga omndeni. Ukuphendula ukuthi masenza izinto bese kugwazeke thina kuhlabeke thina kushona umuntu phakathi kwekhaya. Kusuke kungafanele ukuthi lokho nivele nikwenze nje ninokuthi ngoba naku senizwile ukuthi umkhonto manisebenzisa wona abantu lekhaya bazogwazeka nabo bashona. Bese kube ukuthi ninake senivele niyakwenza lokho. Kuke kufanele ukuthi kube khona indlela enisondela ngayo kubantu abadala ngoba uzokhumbula ukuthi lesikhali nisisebenzisayo akusona isikhali senu kodwa isikhali salekhaya. Kufanele ukuthi niguqe emsamo nibabikele abantu abadala ngoba nabo vele leyo nto bazobe beyibona ukuthi ngempela umonakalo wenzakalayo wenzeka ngoba kukhona ukuganga osekwenzekile. Bese niyababikela abantu abadala ukuthi cha ke sesiyacela ukuthi ke sishintshe isikhali sisisebenzisayo ngoba sesidala umonakalo phakathi kwekhaya. Sesicela ukusebenzisa nasi isikhali. Sicela ukuthi silishintshe nenxeba. Silishaye lapha inxeba. Konke kuyabikwa abafowethu kubantu abadala akukho ekufanele ukuthi sikwenze ngokuthanda kwethu. Kodwa konke kufanele ukuthi sikwenze ngenhlonipho ngoba ngempela ngeke sahloniza ukuthi kuyenzeka ngempela kugangwe ngenxeba. Kugangwe ngesikhali esithile phakathi komuzi. Okuwukuthi uma abantu bakhona kulowo muzi bethinta izinto uma kuke kwahlatshwa uthola ukuthi uma ke sasetshenziswa leso sikhali kugwazeka abantu bashona abantu phakathi komuzi. Akusho ukuthi yekani ukwenza izinto kodwa kusuke kufanele ukuthi lento niyichwepheshe ngokuthi leso sikhali uma kwenzekile mhlawumbe nathola umuntu onilekelelayo ekutheni nivike ngalezo ndlela enizovika ngazo bese niyashintsha bese niyakwazi nabo abantu abadala ukuthi nibabikele ukuthi lesikhali seniyashintsha ngesizathu sokuthi nokuthi lenxeba sesiyalishintsha ngesizathu sokuthi nokuthi. Kodwa uma ukuthi awukho umonakalo owenzakalayo akuyona into ongayitshelwa umuntu omelapho indabuko ongayitshelwa impunga yesintu okuwukuthi yishintshe ungayenzi kanje.
ngoba into yakini into ewumkhuba wakini. Njengoba izinto eziyimkhuba isintu sethu sinazo izinto eziyimkhuba yasemzini yasemakeni ekufanele ukuthi sizenze ngoba zisuke ziyizinto ezasungulwa yibona abantu basekhaya. Yebo kona zikhona izinto ekufanele ukuthi uzishiye eziyimkhuba. Lezo zinto kuba yizinto othola ukuthi zazikade ziyimkhuba mhlambe yobuthakathi. Ngoba phakathi kwemizi nemizi kuyenzeka uthola ukuthi kukhona izinto eziwubuthakathi, kube khona izinto eziwukuthwala okanye eziyisithwalo zemizi nemizi othola ukuthi zazenziwa amakhehla khona adlule emhlabeni. Umedlule emhlabeni kwafanele ukuthi abantu abaphilayo baqhubeke nazo. Izinto ezinjalo ke kufanele ukuthi uzame ukuthi uzishiye ngoba zisuke zizokulimaza zilimaze nesizukulwane sakho. Kodwa ke bafethu izinto ezinjalo ukuthwala kwemndeni okanye isithwalo sasekhaya. Ngizofika nabanye ozakwethu ababelaphi bendabuko, ngizofika nabo la. Bake bazoyichaza leyo nto ukuthi into enjalo bayayazi yini, uma beyazi into enjalo iyalapheka yini. Umuntu okesimene esinjalo uyakwazi yini ukuthi asizakale ngoba kusuke kuyinto yasekhaya, isithwalo sasekhaya othola ukuthi sasisiza omkhulu bakho, sasisiza ogogo bakho. Manje bafuna ukuthi lento iqhubeke kanti wena isiyakwehlula, wena usathandi wena ukuthi uqhubeke nayo. Uyabona ukuthi lento into ewumkhuba yasekhaya kodwa akuwona umkhubo omuhle, umkhubo omubi ngoba uyalimaza phakathi komuzi. Umkhuba lo ongakwazi ukuthi ushiye. Kulungile ke bafowethu, angikho lapha. Lapha ngikhona bafowethu bengithi inxeba bafowethu ukushintshwa kwalo nesikhala ukushintshwa kwaso. Kubalekile ukuthi abanikazi basekhaya kube yibona babikelayo ngokuthi inxebo siyalishintsha, isikhalo siyashintsha ngesizathu sokuthi kukhona izinto eziyizinselelo enibhekana nazo uma nisebenzise lesikhalo. Othema ohamba wakwazi ukuthi uzithole. Akufanele ukuthi ke wena ubusuzithathela wena isinqumo suyashintsha nje. Kodwa babikela abantu abadala ukuthi sekuzohamba kanje nakanje nakanje ukuze yonke into oyenzayo ikwazi ukuthi ibe impumelelo. Asibonge kakhulu ke bafowethu ukuthi nubukele umfanekiso oqoshiwe. Ngiyacela ukuthi nudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzokwazi ukuthi ube usizo olukhulu. Ngiyacela futhi ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese siqhubeke umfanekiso eqoshiwe sidlulisele kwabanye ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Ngiyacela ke bafowethu niqhubeke nithenge incwadi zempunga yesintu ezifundisayo ngesintu sethu. Inombolo lezo lokuzibona izona ozozithinta ukuze sikwazi ukuthi senze inhlelo zokuthi sikuthumelele sona. Bese sithi nje impunga.